Abesifazane bakuleli badinwe baganonwabo badimanda i-public apology kuSidumo Mtshali ongumlingisi odlala indawo kaJonas kwi-The Polygamist edlala ku-Netflix. Kanti umculi we-hip hop osephuphile uZulu Boy ugxeka uNgizwe Nkosi Mchunu kanye noPhakela Mthakathi. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Abesifazane bakuleli badinwe baganonwabo bawotha ubomvu badimanda ne-public apology kuSidumo Mtshali ongumlingisi odlala indawo kaJonas kwi-The Polygamist edlala ku-Netflix. Lokhu kwenzeke emva kokuhlukana kwemibono eminingi kwi-social media. Abanye bathi le ndoda imele ingqwele noma imele abanomzane abaningi abaphila yona ngqo lempilo. Kanti abesifazane bona babuka ngenye indlela bathi abanandaba nokuthi uya-actor, abanandaba nokuthi unjani, but they demand i-public apology ngenxa yazi bakhala ngenhliziyo eziningi le ndoda eziphulile kuleya lokhuzane. That's one of our own best actors we have in South Africa. Angithi nje in Africa, from class act to yazi yabo le yaphatha idlala laphana ithi ayifani entsene ephatha idlala kwi-intersection. Ngiyacabanga ukuthi ama-2K mhlawumbe ngekayikhumbuli, kodwa nje nizoyikhumbula iphatha ayedlala kwi-intersection, I think 2012 if I'm not mistaken, la edlala khona iphathi kaKhabzela, ka-DJ Khabzela wayedlala oyesakaza kwi-YFM. So liyaphatha idlala laphayana uyabona ukuthi usuke uyinailileke iphathi uma abantu bezoyishintsha bayipersonalize, because bathi abantu besifazane usebaphule imphefumulo, wabaphula inhliziyo, wabaphula amathanjana, wabaphula yonke into ngahle uyicayi kwaningi kuzimalanga ukuzwe ngopiki iliyasha. Usungayilungisa-ke wena, hayi upiki iliyasha leyana umashaya bhuqe ukhukhulela ngoqo wendoda. Stolise nangu uSidumo Mtshali eziphendulela. Would you survive dating your character in real life? Wow, Jonas. Yes. Wow, man. The question is, would I survive dating that Jonas? Oh, yeah? Never. Oh, so never. Batung Jonas! Jonas! Jonas uyinja next week uyinja kusasa uyinja ekufeni kwakho. Ngivukele nje kuzokutshela lokho. Nja yami. Waze wayenza indaba eSouth Africa. Jonas. Shem. Jonas. Like if you relate to the World Cup over to like I want to muthu na World Cup. Jonas. Yo, Jonas. Si Jonas was wamushumuza abantu Jonas. You know every episode. Every episode. You. Kanjani? Hayibo. Jonas wona wayivana. Umculi we-hip hop wakuleli osaphupha owaduma kakhulu ngekhathi zama-mid 2000s wabaleka wayohlala kwelasemelika emva kokuphupha uZulu Boy ugxeka uPhakela Mthakathi kanye noNgizwe Nkosi Mchunu abangabanye babaholi be-March and March. uZulu Boy yini ngempela ungambona usemphofu-ke manje nakimambana-ke. Uyakhumbula ukuthi ubemnyama uZulu Boy usemphofu-ke manje yena akangazi noma bayamkrima yini laphana noma kanjani, une-hairstyle nje ongazi noma isihlala-mbombo noma isimokhoro noma yini, uyakabalasa nje ukhuluma ngazo uPhakela Mthakathi uthi abayeke ukuxosha abantu. uZulu Boy kushuthi uthi njengoba ehleli lapha e-America uthi asidedelene ama-illegal immigrants ngoba kufanele sikucacise njalo lokho ukuthi asilwi nabantu abadocumented, silwa nalabo abakulelizwe ngokungemvume, yizigebengu lezo. That's why berape ingane, bedayisa ama-drugs, bethengisa benza yonke le mgilingwane abayenzayo. uZulu Boy uthi hayi abangaxoshwa-ke, uthi nje abavunyelwe bahlala ngisivele yena ungali yena vele yena akasa-affecteki, akathenga isiphaza esidayisela ingane ama-chips abolile kanjani, akasenankinga yena use-America ngithi. So ungamuzwa waze awusazi noma Sixolise nansi le mpungushe. This one is for South Africans. Mr. Mthakathi, yeke ukushaya ezinye ingane ngezimvubu nabo ngabantu. Wemnumzane Mchunu, yeke ukubiza abanye abantu ikwerekwere nabo ngabantu. Lenkululeko yethu mina kangiboni, ngiboni ikazi lethu bafowethu lichithwa izandla zethu. Bambanani hlanganani izizwe ziyanicela
nesizwe siyakhuleka. Dada mtakaki, dada. Bhedela wena. Ayike mbukeli asibambe lapho ke zamanje siphinde sihlangane futhi kwezilandelayo siphuma ngenqophamlando yeperformance kaNqobi Yazo abeyiperforma ngesonto eliphelile ithokozele. Uyabona